Sibingelele mbukeli sikwamukele endabeni zesiZulu ngehora lokuqala emini. Sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Igama lami nguNoxolo uMamtshali kwaMwani. Ake sibheke ihamba phambili emini nje. I'm saying, colleagues, we will continue the work that we have been doing. We've been working very well with each other when there was no agreement or coalition arrangement in place. There's nothing that will make us stop now. ANC simemezele ukuthi yesekudokotela uNasiphi Moya we-Action SA njengoba kuvotelwa imeya entsha yomkhandlu dolobha iTshwane. uMoya usebambe kulesi sikhundla selokhu kwasuswa uSilius Brink we-DA. Akasekho emhlabeni obengumsunguli webandla iRhema Bible umfundisi uRay Macaulay obese neminyaka engama-75 ubudala. For us, we've been on a trophy drought, but I think for me personally, the team has been gelling well. Aseqhathiwe amaqembu azobhekana emqhudelaneni we-Carling Knockout Cup nozobe ubanjwe ihlandla lesibili kule sizini. ANC simemezele ukuthi yeseka udokotela uNasiphi Moya we-Action SA esikhundleni sokuba imeya yomkhandlu dolobha iTshwane. Lo mkhandlu dolobha njengamanje uvotela imeya entsha kulandela ukuthi ijazi ligcwala umoya kuSilius Brink emasontweni amabili edlule ngenxa yokungabethembi ubuholi bakhe. Njengoba umkhandlu dolobha iTshwane uvotela imeya entsha namhlanje, i-ANC ithi emva kwezingxoxo ezibanzi malungana nohlobo lomholi odingekayo inqume ukweseka udokotela Nasiphi Moya we-Action SA esikhundleni sokuba imeya entsha kulomkhandlu dolobha. After extensive engagement on the caliber of the candidate and the tight timeframes we have to sort out the problems, the ANC agreed to support the candidature of the current acting mayor, Councillor Dr. Nasiphi Moya, who seated to my left. Usihlalo we-ANC Gauteng uPanyaza Lesufi uchaze ngezinye zezizathu ezenze ukuthi beseke uMoya kulesikhundla. In the short stint that she has acted, she has demonstrated capabilities to drive this municipality. And we can't therefore be blindfolded by political affiliation. We want the interest of the people of Tshwane. We want stability in this municipality. We want this municipality to link up with provincial government and national government. uMoya osebambe kulesikhundla isikhathi esingamasonto amabili uthembisa ukusebenza ngokuzikhandla ukuze kuhlinzekwe umphakathi ngezidingo nqangi. We will continue the work that we have been doing. We've been working very well with each other when there was no agreement or coalition arrangement in place. There's nothing that will make us stop now. The leadership will leave us alone here, and we'll have to make this thing work. So give us a chance within the next day or so. We will announce, the mayor will announce an executive team. And once, obviously, that executive team is appointed by the executive mayor, we'll have to hit the ground running. Kuyaqhubeka kanti DA iphinde yaphakamisa uSilius Brink okhonjwe indlela kulesikhundla emasontweni amabili edlule. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Usihlalo we-ANC eGauteng uPanyaza Lesufi ubonakala engahambisani nobuholi baleli qembu kuzwelonke mayelana nokubunjwa kuhulumeni wobumbano. uLesufi ubizwe ngaphambi kobuholi baleli qembu ukuze azochaza mayelana nokuphawula kwakhe esidlangalaleni ngeGNU. Uhlalo we-ANC esifundazweni saseGauteng akakufihli ukuthi i-ANC akulona igatsha le-Democratic Alliance i-DA. uLesufi ubonakala elwa nalo uhlalo we-DA uHelen Zille endaweni ezokuxhumana u-X kulezi insuku ezidlule. Lo mbango wahlalo we-DA uHelen Zille kanye noPanyaza Lesufi uxhumane nokukhishwa kasodolophu wayo i-DA enkabeni yasedolobha laseTshwane uSilius Brink. uLesufi uthi akahlangene yena ngokukhishwa kwaBrink. Amabovu ke wona iSACP asephume athi azomvikela uPanyaza Lesufi ukuthi angakhishwa iyona iANC. One thing that also irritates me is that we then allow these forces like the DA's Helen Zille to start interfering in the affairs of the alliance, to start interfering in the affairs of the ANC, insult our comrades, call on the president to take action against so and so. Manje sokuthiwa thatha decision against uPanyaza.
Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usewachithile amahlebezi ethi abaholi beqembu le-ANC bafuna ukumthwesa amacala uPanyaza Lesufi. Comrade Panyaza presented himself to the officials of the ANC and provided an explanation that was accepted by the officials. Ukuhlakazwa kwamagatsha aleli qembu esifundazweni saseGauteng kanye nesifundazwe saKwaZulu Natal into ekade iphanyakanyisiwe emhlanganweni we-ANC layo i-National Working Committee kodwa isigungu esiphezulu sayo i-ANC izothatha isinqumo. Ngikusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Usedlulile emhlabeni obengumsunguli webandla iRhema Bible umfundisi uRay Macaulay obeseneminyaka engu-75 ubudala ushonele emzini wakhe izolo kusihlwa. uRay Macaulay bese kuphele isikhashana engasayibambeli yena ngokwakhe intshumayelo ngenxa phela ke yobuthaka bempilo kodwa yena ubesayinikela emsebenzini webandla. uRay Macaulay wazalelwa eGoli ngo-1949. Waqala izifundo zeBhayibheli ekolishi eOklahoma phesheya kwezilwandle ngo-1978 efunda nowaba unkosikazi wakhe wokuqala uLindi. Ngo-1979 uMacaulay nowakwakhe babuyela eNingizimu Afrika lapho baqala khona ukusungula ibandla iRhema Bible. Okugqame kakhulu ngebandla ukuthi linabazalwane abaningi kakhulu ongabe izinhlanga eyinhlobonhlobo. Leli bandla libalwa kanye nalawo alandelwa zinkumbi zabazalwane ikakhulukazi engxenyeni yeNingizimu nezwekazi Afrika. Phakathi kwezinye zezinhlelo eziqhutshwa yibandla likaMacaulay ukunakekelwa kwezintandane nokubhekelelwa kwabesifazane abangashadile abangomama ngokunjalo nemitholampilo ebhekene nosizo lwabahaqwe isifo sengculazi. uPastor Ray Macaulay nalabo ayebambisene nabo baba negalelo emzamweni wokuphemba ukuthula noxolo ngaphambi kokhetho lokuqala lukahulumeni wentando yeningi ngo-1994. Ngonyaka u-2000 laqabuka ifindo labo lomshado kanye noLindi emva kwesehlukaniso sabo. Ngo-2009 ngesikhathi ngena emandleni uhulumeni kaJacob Zuma, umfundisi Macaulay waba nesandla ngokusungula kohlaka olusha lwezamabandla nokuhambe kwathi ngo-2011 lolu hlaka lwadidiyela zonke inhlaka ikhona zezenkolo kuzwelonke. uPastor Ray Macaulay ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe uZelda Ireland nezingane zabe imbili namalunga asondelene kakhulu nomndeni. Amalungu omphakathi angeneme eNaledi eSoweto afuna kuvalwe zonke izitolo ezithengisayo kuleya ndawo ukuze ihlolisiswe zonke ukuthi zisesimweni esilungile yini ukuthengisa. Lokhu kulandela ukushona kwezingane ezinhlanu kuleya ndawo ngenxa yokudla okusolwa ukuthi bebunobuthi okukholakala ukuthi kuthengwe kwesinye sezitolo lapha yangesonto. Umnyango wezemfundo uhambele izikole zabafundi abashonile ukuzoduduza abanye abafundi nothisha. Condolences, on behalf of the department and the MEC. So the support that we will normally give to this family is quite important. Imndeni ithi kunzima ukwamkela ukushona kwalezi ingane. Uluza ngwana asijoko. Kore uthi ayondlwane yanetha kulahlekelwa ngumntwana kunga uyaphupha. Kubuhlungu kubo njengabazali. Kunzima nokuvula umlomo kuyiseka njabulo. Oyilongore akhona ulubua hatsibe what to say ngwana unasalwana nasakuli. Uthi bebengabi kwahlaba ngethuba bephuma ekhaya baye bafuna kuya eSphaza kodwa unina wala kubanika imali kwathi kanti bakhona abaza kuzithenga batya ke njengabahlobo kanti batya ikhefu. Uhlapha belolu bakhapha nabantu balotsameka kanti batla ureka mazimba. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi unxenxe amaphoyisa ukuba enze uphenyo olunzulu. The forensics that have been taken, the tracking of the manufacturers of the alleged content and the ability to ensure that they've been in a position to have a team that can literally follow up on every lead that they've found. Lesigameko sesibange ukuba kubhekisiswe ukuphepha kokudla okudayiswa ezitolo ezisemalokishini. Izakhamuzi zakuqumbu esifundazweni Eastern Cape isashaqekile kulandela isigameko sokudutshulwa kwamalunga ayisithupha ekomiti elilwisana nobugebengu ngesonto. Abanye abathathu basesimweni esibucayi kanti oyedwa uphume izolo esibhedlela. Imeko elusizi emaxongo abantu abadala abatsha babonakala bezithe uwangu ngengubo nanjengoko inqele iqhaqhazelisa umzimba kumaxa namaxithuka entaba nentatyana zakuqumbu babonakala bexhobe ngenkembe amagqudu
kunye nezixhobo ezibukhali ukulwisana nolobule mfuyo oluthe gqolo kulommandla. Kuxa besihla besonyuka phakathi kwezilali nalapho bathi bahlangabezana nempila sithutha babethwe ngonqevu kule ilali yasegodini. Iquba lamafama asakhasayo kutyholwa ngokuba lihlaselwe ngabantu bebexhome bezingovolo kwashiyeka abantu abasithandathu edabini lokama abantu abane belimale ngokumasikizi. Bekufama sife sonke bhange uhlobo loba sithe xa siphuma sizapha segedini sabemela abantu abayi5 apha egedini and ibhama baziphethe ezikhulu kakhulu. Izenzo zolobole mfuyo kulommandla sixhaphakile abantu abaninzi balahlekelwa imfuyo yabo kodwa ngoku kuyabonakala ukuba ngathi balahlekana nemiphefumulo yabo ngokukhawulezileyo. They normally gather at this school. The station commander of Tina Falls is aware of the work they do. They normally gather here. From there they start patrolling late in the evening. Lo ngomnye wabantu abasindileyo ungusihlalo webhodi elawula kwesi sikolo. Inkumbulo zakhe ngendlela asinde ngayo zimenza azothule isikhalo. Nama andazi ndisinde ngemfefe zikamdala. Andazi uba ndisinde njani. Ayandazi. Xa ndibona abantu abakwethu belele bonke bendenabo mna ndazi uba ndisinde kanjani. Imeko isemaxongo apha. Ndinkululeko Nyembizo indaba se-SABC kuqumbu. Mbukelisa siqu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. The application is dismissed. 2. The applicant is ordered to pay costs. Inkantolo ephakeme yasePitoli isichithile isicelo sikalowo wabengumvikeli omphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane sokuthola umhlomulo weigidi eziyishumi zamarandi ngemva kokususwa kulesi sikhundla nyakenye. Sikubingelela siphinde sikwamukele mbukelo mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibika ukuthi iNC simemezele ukuthi izokweseka uDokotela Nasiphi Moya weAction SA njengoba kuvotelwa imeya entsha yomkhandlu dolobha iTshwane. Umoya usebambe lesi sikhundla selokhu kwasuswa uSilas Brink weDemocratic Alliance. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola. Sithanda ukuxwayisa umbukeli-ke ngemininingwane equkethwe ilolu daba olulandelayo. Amaphoyisa omgwaqo i-Road Traffic Management Corporation avulelwe icala lokushaya esiteshini samaphoyisa eBoysens. Lokhu kuza emva kokusabalala kwevidiyo yamaphoyisa amabili abonakala kuyo eshaya umshayeli. Kubikwa ukuthi lesi sigameko senzeke ngoLwesihlanu olwedlule ngasenxanxatheleni yezitolo iSouthgate. UThulane Msimango oyisisulu kulesi sigameko usola ukuthi washaywa ngoba enqaba ukugwazela amaphoyisa. Uthi amaphoyisa amdonsela eceleni ngemva kokuhluleka ukuma estopini afuna ukugwazelwa kepha wenqaba ukukhokha imali. I didn't go and open the case at first. The ambulance came because I was badly hurt. Okay. The ambulance took me to Malbertin Hospital. They gave me some medication. They attended to me for about 4 to 5 hours. That's only then I was taken to Poison Police Station. That's when I was told that I'm arrested for assaulting police officers. How? And malicious damage to police officers' bike. Now, I did ask the police there, what is it that I have damaged? They didn't show me. Ipuntshile imizamo kalowo owabe ngumvikeli omphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane sokuthola umhlomulo weigidi eziyishumi zamarandi ngemva kokususwa kulesi sikhundla nyakenye. Inkantolo ephakeme yasePitoli isichithile isicelo sakhe sokuphoqa ukuba akhokhelwe le mali. Isicelo esiphuthumayo salowo engumvikeli omphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane sichithiwe nezindleko zaso. Isicelo sikaMkhwebane besiphikiswa seseka umvikeli omphakathi okhona uAdvocate Kholeka Gcaleka nowanqaba ukukhokha umhlomulo kaMkhwebane kwezigidi eziyishumi zamarandi. Ijaji ke likhipha isinqumo lithe awekho amalungelo kaMkhwebane anyathelwa ngokuthathwa kwesinqumo sokuthi angakhokhela umhlomulo wakhe. This court
is not concerned with her removal from office. I have determined, however, that the court will not order costs on a punitive basis. I make the following order. 1, the application is dismissed. 2, the applicant is ordered to pay costs. 3, the costs of counsel are on scale C in relation to senior counsel and scale B in relation to junior counsel. I hand up the judgment. Umkhwebane ke wakhishwa ihhovisi ngomandulo nyakenye ngokungaziphathi kahle sekusele nje amasonto kuphela isikhathi sakhe ehhovisini. Umvikeli womphakathi okhona wanqaba kumkhokhela imali wathi ayikho ngaphansi kwenkontileka umkhwebana ayicekicam. Ikhomishana yezabahlulela iJSC igxile ophikweni lwenkantolo ephakeme esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba iqhubeka nenhlolokhono nje namhlanje. Bathathu abenza inhlolokhono esikhundleni sephini likamengameli wamajaji bese beba yisikhombisa abenza inhlolokhono yezinye izikhundla eziyisithupha. Njengoba nje namhlanje kuusuku lwesithathu lenhlolokhono yekhomishana yezabahlulela iJSC, ijaji uNkosinathi Chili ungomunye wabagaqele sokuba yiphini likamengameli wamajaji enkantolo ephakeme KwaZulu-Natal. You've applied for a leadership position in the division. Yes. Would you tell us what plans, if any, you have to assist the JP in running a tight ship down there? Yes. Firstly, I have to point out that we have the judge president in our division. We still have the judge president, and she is the head of the judiciary in the division. She has to be supported, and I undertake to support the judge president. I undertake to work with the judge president, not against her. Njengoba ubesaphekwa ngembuzo uChili uveza ukuthi emasonto nambalwa edlule uxazulule udaba esikhathini esingangamahora amabili okuwudaba obelingathathi insuku ezintathu kuba lixazululeke. I mediated a matter. It is a divorce matter, acrimonious divorce, and it's a matter that will have taken three days at least. And then perhaps the judge will have had to reserve judgment. But I managed to resolve the matter in about 2 hours because at the end of the day, the parties agreed with regards to the sharing of the property. And the only issue that is outstanding is now the divorce. Lenhlolokhono isaqhubeka. Silinda kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi asisihleneze isimo sawo sezomnotho njengoba kulindeleke ukuba weqe ngo10 billion amarandi esikhwameni sonyaka wemali ka2024-2025. Undunankulu lesifundazwe uThami Ntuli udalule lokhu ngesikhathi ethula umbiko weinsuku eziyikhulu zokuqala ekulesi sikhundla eMgungundlovu. Uhulumeni wethu ngokwezimali kuneyinselelo ngenxa yeimvumelwano zamaholo ezafika sekuqedelwe ibudget kusifundazwe kanye nokuncishiswa kwemali kohulumeni nje bonke nje wasazi omasipala uhulumeni befundazwe nohulumeni kazwelonke kwaba nama budget cuts. Undunankulu wesifundazwe umnumzana uThami Ntuli uthi asisihleneze isimo semali kuhulumeni wesifundazwe. Undunankulu uthi lokhu kuzophoqa ukuthi uhulumeni angaqhubeki nezinye izinhlelo esidinga imali. Lokhu kungenxa yokuthi lo hulumeni ungene ehhovisi kuvele kunesikweletu sonyaka wemali ophelile. And we can certainly start looking at where the spending pressures are, protecting our frontline workers in health and in education, but ensuring that there is money available for those critical service delivery areas. Uhulumeni wesifundazwe uphinde wagcizelela ke ukuthi izokuphela eminyaka emihlanu amaqembu ezombusazwe ebambisene. Kuke kwaba nembiko yokungavumelani kweminye iminyango kulandela ukumiswa kwezinye izikhulu esiphezulu eminyangweni kahulumeni ekubalwa kuzo inhloko yomnyango wemisebenzi kahulumeni. The issue of the consequence means that we must develop a new attitude, the character portrait and the paradigm shift of working together because we've been forced by the voters. Voters want us to work in this fashion, and for the next five years we just have to align our thinking pattern and we must plan together. Undunankulu uthi maduze nje uzokwethula umbiko malungana nokuthi yiziphi izinyathelo ezokuthathelwa labo abatholwe bephula umthetho kuhulumeni. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu.
Abangaphezulu kwesigidi abantu baseMozambique abazinze kuleli okulindeleke ukuba bavotele umengameli omusha waseMozambique namhlanje njengoba leli yazwe lisingethe ukhetho likazwelonke. Kuvulwe izikhungo zokuvota ezifundazweni kulelia njengoba noma ke zivulwe ezifundazweni kuleli njengoba leli yazwe lisingethe lokhetho oluyinqophamlando. Lolu usuku oluyinqophamlando kubantu baseMozambique abazinze kuleli njengoba namhlanje beyingxenye yokhetho lukaMengameli wasezweni labo. Leli zwe lisingatha ukhetho lwesikhombisa lomengameli. Abantu baseMozambique banembono eyahlukene malungana neqembu elibusayo eFrelimo kanti abanye banethemba lokuthi uma kungahle kunikezwe ithuba elinye iqembu mhlawumbe umehluko uzoba khona. Abanye babo bayafisa ukuthi iqhubeke nokubusa iFrelimo. What I want is to see the change in my country. I don't want to know who's gonna be in the front, but what I want to know, I want to see is a change. Ezinye izakhamuzi ezizinze esifundazweni Limpopo zithi zifuna uguquko kuhulumeni ozothatha izintambo. Iningi labantu likhala ngesimo somnotho ongemuhle neze. Want to see changes. You see, these people, whenever they talk about changes, they're talking about documentation. This is what they want. They want to see documentation from our own government. And we believe with this government, we are going to get our people documented. Izikhungo zokuvotwa zivulwe ngehora lesishiyagalombili ekuseni eNorthwest kanti zizovalwa ngehora lesikhombisa kusihlwa. In fact, in terms of North and West here in this area, we have about 12,000 registered voters, and then we have almost 11 polling stations in the whole province. Eindabeni ze-SABC nginguNokulunga Sibisi. Kwezemidlalo umqeqeshi omusha weKaizer Chiefs uNasreddine Nabi olandwe kule season kubhekwe lukhulu kuye ngokuthi ngabe uzokwazi yini ukuqeda indlala yecoco ephefeni njengoba sekuphela amasizini ayisishagalolunye iqembu lingakaze linqobe neyodwa indebe. Amakhosi azobhekana neSuperSport United kulomqhudelwano womkhumula jezi iCarling Knockout Cup njengoba beqhathwa amaqembu ayi-16 azozwana amandla kulomqhudelwano. Kule season entsha kubonakala sengathi ikhona inhlansi yethemba ngokuthi amakhosi kukhona angakwenza ngaphansi kwesandla somqeqeshi omusha uNasreddine Nabi. Imbangi ezinkulu zeKaizer Chiefs okuyiOrlando Pirates izobe isashayela phezulu uma ifika kumqhudelwano njengoba isandla kunqoba iMTN 8. Izimpofana ke zinomdlalo ongelula neze njengoba sibhekene neSuperSport kulomqhudelwano iCarling Knockout. Ngakolunye uhlangothi ezimnyama kubukeka zivunwa izinto njengoba beqhathwe nomakoti kuPSL iMagesi FC. We should be winning trophies, season in, season out. No excuses, you know. Yes, the past hasn't been good for us, you know. We've been on a trophy drought. But I think for me personally, the team has been gelling well. You know, we've been with the new technical team, with the new coach, you know. We respect each and every team we come across. It's no different facing Magesi. We're going to treat them with respect as well. IStellenbosch engabavikeli beCarling Knockout siyodlala ekuhambeni lapho sidonswe khona neqembu amaZulu. IMamelodi Sundowns ithola umdlalo wasekhaya kulomqhudelwano womkhumula jezi njengoba iqhathwe neGolden Arrows. We saw what we did against Stellenbosch, our flaws, you know, things that we could have done better, and we're glad we actually went through it because as a team we have to be there for each other. Imidlalo yokuqala yeCarling Knockout Cup izodlalwa ngomgqibelo zayo. Cole Palmer uqokwe njengomdlali ovelele wabesilisa eEngland. Uqokwe ngaphambi kukaJude Bellingham weReal Madrid kanye noBukayo Saka weArsenal. Kusenjalo ke amaqembu ePortugal kanye neGermany azoqhubeka namalungiselelo emidlalo yeUEFA Nation League. Cristiano Ronaldo kanye nozakwakhe basePortugal sebeqalela ukuzilungiselela imidlalo yomqhudelwano eNations League. Leli qembu lizodlala nePoland eWarsaw ngomgqibelo bese lithonana phezulu neScotland eGlasgow ngolesibili. iPortugal ihlele esiqongweni seqoqo uA ngamaphuzu ayisithupha ilandelwa iCroatia eduze. Kusenjalo iGermany enabadlali abalimele izothembela kwabadlali abasha emidlalweni wayo neBosnia and Herzegovina ngolesihlanu kanye neNetherlands ngolesibili. iGermany izodlala ngaphandle kwabadlali abamqoka okubalwa kuBukayo Havertz kanye noMarc-Andre ter Stegen.
owabe ngumdlali weBarcelona kanye neSpain. U-Andre Iniesta usememezela ukuthi sethatha umhlalaphansi ebholeni elikhokhelayo kuba nje umcimbi wokumvalelisa eBarcelona. Lo mdlali ugcina ukudlalela Emirates Club yase-UAE. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uzolandela-ke emva kwekhefu. Sibeka lapho-ke mbukeli bese kuphathele zona namhlanje ngehora lokuqala emini, kodwa hayi siyathembisa mbukeli ukuthi nakanjani ngehora lesikhombisa kusihlwa sizophinde futhi sibuye sigiya ngalo Olga Mageba. Nibe nje nosuku oluhle, nisale kahle.